Izindaba zamaPhoyisa neziSebenzi zasemajele zikholwa ukuthi kukhona okufanele baphenywe maqondana nodaba lokweqa ejele kuka Thabo Bester ngonyaka owedlule. Iziphathimandla zikahulumeni wase Ningizimu Afrika kulindeleke ukuthi ziqale izingxoxo nohulumeni waseTanzania lapho phela kubanjwe khona uBester ngempela sonto. Ohlelweni lwethu ke mbukeli lweindaba emini-nje ke sikhulumisana noMpho Kwinika wenyunyana i-Independent Policing Union of South Africa. Sikubingelele sikwamukele eindabeni zasemini, sibonga kakhulu ngokuthi ube nathi namhlanje emini. Sabona sibulise nabo bonke abantu ababhekana nale program namhlanje. Ingabe uthini umbono wenu njengenyunyana eyimele maqondana nalolu daba oselungundabuzekwayo phela lika Thabo Bester? Nina nikuphi noma nje nimi kuphi ke njengenyunyana? Sikhathazekile kakhulu njengawonke umuntu kulento eyenzekile mangawo. Ukubaleka kwesiboshwa ejele and especially umuntu onjengoBester, umuntu owenza ubugebengu obukhulu kakhulu la ekhaya, ayeqe ejele, sonke sivuma ukuthi ijele leli li protected kakhulu. So abantu abayenze amatyala amakhulu bayabekwa kulezo ndawo. So sibe sicabanga ukuthi ukuba kwakhe kuleyo ma-prison kuzoyenza ukuthi akwazi ukugcina aqede isigwebo sakhe kulelo jele. Ezinye zeinhlaka ke zikholwa ukuthi kunezikhulu eziphezulu kahulumeni ukuthi kufanele ukuthi ziphenywe kabanzi ngodaba nje lonke luka Thabo Bester. Ingabe ke kuthini wakhuphefumula mayelana nalokho? Kufanele ngempela ngoba ukweqa ejele kuba nelinye icala esibizwa ukuthi aiding and abetting the escape of a person. Isilungu lesi sisho ukuthi umuntu akayici ngokwakhe kungekho abantu abamsiza ukweqa. So ukweqa kwakhe kwenze ukuthi i-investigation ibhekisise ukuthi ngabobana abantu abangenelele kule ndaba yokuthi uBester abaleke. So ukuboshwa kwakhe kuyasijabulisa kakhulu because le ndaba ye-aiding and abetting ukubaleka kwakhe sezovela obala ngoba uBester yena qho ofanele atshele wonke umuntu ukuthi kuze kanjani ukuthi akwazi ukubaleka. Into yokuqala leyo. Yosibili ukuthi sonke sifuna ukwazi ukuthi lo muntu washa ngaphakathi kwesele lakhe ebebuya kuphi, ubuya ngaphandle or ubuya ngaphakathi kwamasela amanye. If ukuthi ubuya kwesele enye, kungani ama-authorities we-prison bangakwazile ukukhuluma ngokulahleka komunye walabo bantu ababuya kulesele lalo muntu abuya kuyona? So kufanele sazi sonke ukuthi yini into yenza ukuthi ama-authority bangakwazi ukuthi obatshela iNingizimu Afrika ukuthi umuntu oshile laphana ubuya ngaphandle or ubuya ngaphakathi. Yebo Mpho Kwinika, ngoba phela siyakhumbula ukuthi uma ngabe labo abakwazi ukuthi baxoxisane naye ke umama kaThabo Bester uyachaza ukuthi walenza ulibofuzo lwalidingeka phela ukuze kuzokwazi ukuqhathanisa ukuthi lesi ngabe isidumbu sengane yakhe ngempela yini olwenziwa kwatholakala nokho ukuthi cha akusuye. Manje okwenzeka emva kalokho kwaba yini? Ngabe umphakathi watshelwa yini ngezinto ezazenzeka ngaleso sikhathi ukuthi cha nakho sekutholakele mayelana nesidumbu lesesishile? Look, thina sonke nje simangele just like wonke umuntu ukuthi immediately into besimele ku-authorities ukuthi sitshelwe at least bokuzosinikeza ipeace yokuthi omunye wabantu ababoshiwe kulo muntu othathiwa wafaka emaseleni oweseleni kaBester wabulawa. Lokho sizokunikeza bese sinika ukuthula bese siyazi ukuthi sifuna isigebengu esiuBester makwenze njani, yabona? So lokho konke kuye kwathula until sokuzovela le ndaba. I think on November last year bese sitshelwa sonke ukuthi hey phela lo muntu oshile lapha akuyena uBester omunye umuntu. So lento le izoyenza ukuthi ngempela ama-authorities base-G4 lapha emangawo bachaze okubanzi ukuthi kuze kanjani konke lokwenzeke phambi kwabo. Sibonga kakhulu ke bhuti uMpho, lo mbukeli bekuMpho Kwinika wenyunyana i-Independent Policing Union of Africa. Besixoxisana naye nje ke mayelana nodaba olusematheni luka Thabo Bester.